ngithanda i-question yakho or the way ubuza ngakhona ukuthi umuntu nomuntu manje akasho ukuthi mina ngikashebe ngiboneni, mina ngumzalwane ngiboneni, mina ngikakhanyana ngiboneni. Because of I think akashembe kunakoshembe like ngathi shembe kunalaba abangathi baku Christianity and kunakoshembe laba baku culture or amadlozi ebuhleni like hayi ebuhleni awekho amadlozi, akusetshenzwa amadlozi ebuhleni. Okay, kuno baba lo bekayijaji ubani kanje lo la Reverend Bhatsi kune NGC yangithi and then kube nalo sikhula ngaye kunjalo. Yes. Okay, so mina bengicela ukuthi yobona the way akhuluma ngakhona ukuthi uNkululeko ukhuluma into which is it's a fact. Esibengisho last time ukuthi omunye uzothi itiyele la ngipholisa ngokhanyana, omunye athi ifanta la ngipholisa. Esubhuti uNkululeko athi ukuthi asidescribing ukuthi mina ngikholelwa kunoNkulunkulu, ngikholelwa ngobunjalo. I feel like that nabantu abahleli they are going to see that who is God and who is Jesus and who is Shembe and who is Babu Babnabas. Askisi ukuthi babiza nabo Shembe nabo Babnabas. Abazosifundisa ukuthi sibabiza kanjani ngithi. It's bishops. Bishop. Yes. Ukuthi size understand sibalandela kanje nenkolo yethu igceke kubo kanje because of what? Yes. Yabona actually. Yes. Yeah. Okay, yabona enye into ukuthi angisho abantu promote but yazi kuyasiza sometimes uku-understand ubumnyama kuqala before ungene ekhanyeni, cause manje yabo mase khuluma ukuthi yena wayithandaza uNkulunkulu, yabona khona imimoya egijimayo engasiyo ungayitshela ukuthi iyona kade akusiyona. Yazi imimoya eminye ingayitshela ukuthi wena uyi-rugby player kanti uyi-soccer player, uzuyitshele lokho uyitshela ukuthi ngempela ngileyo athi bese ngibuyela kuyena futhi ukuthi kuyaganga emhlabeni, you understand? Yabo ngiyathanda mayesethi ubo umfundisi wakhe wafika wamchazela kabanzi shothi une experience ukuthi nangu umuntu ongisizile. Yabo manje usengathi useyaqala ukukhuluma kancane cause bekhuluma eqaleni ngomuntu naye owafundiswa ngaye, understand? Owafundiswa ngaye asisho futhi ukuthi uShembe noma efike ngo1912 1910 esefike uShembe uNkulunkulu bewuvela ukhona before, understand? Ukuthi ufikile emhlabeni cause esesifundisa ukuthi asibuyele kuyimfundiso ezaqala cause bese sisebenza ngobuthakathi nokuganga yikho kuhlupheka kanje namhlanje, understand? Ubokunaka ngisho ama countries thothi la eAfrica asebenza ngezithwalo lapho esihamba khona sokulanda iyolanda izithwalo ayahlupheka.